Ayisho ukuthi uyibekile yona sisi ngoba mina kuphela engikhona. And akekho omunye umuntu. Wayipho ngingakwazi. Mina wayi ngingakwazi. Phela ufanele akumentioneke mhlambi. Wena uqale manje ukujola naye mina kade ngaqala ukujola naye. Kodwa ngeke ngize ngimiyeke nje. Kanjani? Ngeke ngize ngimiyeke. Ngiyalibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo Msovukazi Mvuleni, intokazi ezala uMamkhize. So today ngivashela sisi wami ngesimanga sokuthi akekho right mekuza ngasobudlelwaneni bakhe bothando nophesini wakhe. So kuzongiqala la ehlangana khona nophesini wakhe nala ezasola khona ukuthi khona lento engahambi kahle, ingakho ela ezolandelela kona lokho. So ke asike sizi ukuthi ingabe usiphathileni. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngumagumede. Ubuye kuphi? Ngihlala eMfume ngokuhlala. Ukhulele eMfume? Ngikhulele khona. Okay. So ufila kanjani abantu uma bakhuluma ngento yokuchatha abayikhaya la beyikha khona bethi umagumede? Uyazi kona? Ngiyayazi. Ufila kanjani? Angiphatheki kahle. Ngoba kufana nokuthi bayangidelela phela. So ke ngicela ungiqale la uhlangana khona nophesini wakho. Nihlangane nini? Bekumuphi unyaka nihlangana kanjani? Sihlangane ngo-2019 sihlangane eThekwini. Sasiphuma ukuyijabulela nje nabangani bami. Mase sihamba si request imoto. Ubhuti angibone ukuthi ngihleli ngaphambili angithande exchangeane ngeinamba. Lo shayelayo? Yebo. Okay. Sishintshane ngeinamba. Hayi mesishintshana ngeinamba ke kube ukukhuluma kwethu lapho singakhulumi ngosuku angishiya ngalo sikhulume ngakusasa. Mesikhuluma ngakusasa angitshela ukuthi ungibone wangithanda wara kodwa akangijahile ukuthi sithandane. Okay. Ngavuma ke nami ngathi hayi anginankinga ngoba vele nami bengingenayo umuntu engithandana naye. Okay. So ubhuti kuhambe kwesikhathi ngo-2019. 2019. Okay. Mekuhamba kwesikhathi ubhuti angitshengisa ukuthi uyangithanda, ahlale efika ingithengela izinto nje njengentombazane yonke leyo nto leyo. Nami ngigcine sengimthanda kubhuti. Kuphele after 3 months mase siyaqala ke siba nobudlelwane ke. Okay. Sivakashelane kube mnandi nje sinobhuti. Ngingayiboni inkinga futhi ngaye. Hayi sijole uze kuphele u2 years. Emva kokuthi sijolile naye emva kwalokho nje ungiphethe kahle ubhuti. Hayi na umsoli nomunye umuntu. Angimsoli nje nomunye umuntu and angiboni ukuthi ukhona omunye umuntu angathandana naye. Okay. Hayi siqhubeke nobhuti sijole emjolweni wethu nje kanjalo ashintshe ubhuti. Jiki. Useyashintsha umuntu. Hayi ngixakeke nami ukuthi hawu kanjani manje? Kwenzakala. Usebuya late emsebenzini akangifoneli. Bengifonela zonke insuku akasangifoneli. Methanda nje liyaphela usuku engingifonelanga singakhulumanga. Bese nihlala ndawonye? Besingahlali ndawonye. Okay. Hayi ngiyabona nje ukuthi hayi liyaphela usuku hayi akangifonela nasebusuku asheshalala athi useyalala ngo7 into abengayazi. Inkukhu. Hayi bandla. Hayi kuhamba isikhathi ngifika endlini. Mangifika endlini nje kungabi mnandi njengazo zonke izinsuku. Yes. Hayi aqale manje akhulume namafoni eminyango uya kwabangani bakhe use-requestiwe hawu nami ngixakeke nje manje ukuthi hawu kwenzakalani manje waphithizela nje umfana. Hayi kuhamba isikhathi ke la sihleli naye endlini alali ngithatha ifoni yakhe yabo ngivule ngoba phela sengiyamsola ukuthi useyangijolela. Hayi mengivula ifoni ngangempela hawu ngibona intombazane kuze akalisevile igama ufake ngenhliziyo. Okay. Hayi mefaka inhliziyo ngiscroll ngibona ukuthi hayibo nayi i-conversation iyaqhubha nje ngampela kuyahanjwa kuyabhukwa yebo kuyabhukwa akafuni ukuthi kumisa endlini kuyabhukwa. Hayi ubhuti ngimbuze hayi aphike ngithi mina sifonele phela intombazane ukuze yabona nami ngazi ukuthi kwenzakalani. Besifonela intombazane mizokhuluma intombazane idrop i-call. Siphinde futhi sizame ukuyifonela izwa futhi intombazane ukuthi kukhuluma intombazane soba u2 endlini. Ngalesi sikhathi leso unjani ebusweni yini oyibonayo ngaye
Thukile, ukwatile. Uthukile uyanqanqazela ngisho nokunqanqazela nefoni ubengafuni ukunginika. Okay. Yabo aze agcine senginikezile athi hayi ke imfethu enza ngendlela yakho. Nakhona sengiyabona nowenza ngendlela yakho into angajwayeli ukwenzeka. Manje mase ngenza ngendlela yami shuthi vele ukhona into eyenzakala. Nami nje sengiye efonini nje sengiyazi vele ukuthi shuthi vele ikhona into eyenzakala. Yes. Hayi ngithatha inamba yaGeli ke ngimWhatsApp uGeli angiphendule. Mase ngiyamsendela iVN ngimbuza ukuthi hawu mfethu umfunani umuntu wami yabo athi yena hayibo mina kwazi ungitshela ukuthi unomuntu kanjani kanjani. Ngithi mina hayi mfethu ayikulungile. Mase ngiya kuyena umfana ngithi mina intombazane ithi niyajola nje ithi futhi ayika wena ukazi umtshele lutho nje ngobudlelwane angitshela ukuthi iyahlanya leyo ntombazane iyona eyayingifuna nami ngangana choice ngithi awuna choice kanjani ngikhona mina ngumuntu wakho akasakwazi ukungiphendula umfana Yo, so the time kade uthatha inamba yayo uyokhuluma naye eside ngifoni yakho uye wayithatha ebona untshontshile ubebona ngiyithatha ngoba ngimtshelile ukuthi ngizokhuluma naye intombazane so sizamile ukuxhumana naleyo ntombazane leyo and uvumile ukuthi afike ukhona njengamanje kodwa akazi ukuthi wena umuntu ubhalile kwishow so angazi uma ukulungele yini wena ukuthi ngimlande uze uzokhona ukuthi ukhulumele naye ubuso nobuso umbone nginankinga singamlanda singimlande ke usilandela Nesinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke uvumile ukuthi asijoyine and I hope uzohamba kahle noma ngingenayo show but nginethemba. So ke asike sibuthi ingabe kuzokwenzakalani. So bona kunjani? Yebo. You right? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Madlamini. Oh, sibalikhulu. Yebo. Ujama kaSijado noma umzizi? Ujama kaSijado. Okay, buya kuhlala. Ngibuye eLindelani. Ukhulele eLindelani. All right. Usesenhleli nayo yamazi? Angimazi. Hlobo. Oh, all right. Ubhalile kwekusho ethi umfunani umuntu wami and wakuveza ukuthi akekho right kahle kwezothando. Sisho ngizwanga. Umfunani umuntu wami. Ubizelwe nje kwishow ethi umfunani umuntu wami. Usekuvezile ukuthi akekho right kubudlelwane bakhe kwezothando and ungabe right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela nje ukuthi umuphi isikhathi sakho umlelele uthi okubizeleni. Ngiyacela. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma naye. Into engikubizele yona sisi la ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi umfunani umuntu wami ngoba phela kuyabonakala ukuthi niyathandana. Mina mengikufonela wena uyayivala ifoni. Uma uzokhuluma intombazane uyayivala ifoni. Angazi ukuthi wenza isilima la. Umuntu wakho kanjani? Senishadile naye? Asishadile naye. Kodwa umuntu wami. Okay, igama uAyanda. Ayanda. Okay, ngaqhubeka. Umfunani umuntu wami. Yazi angimazi mina umuntu ekuthiwa uAyanda. Awumazi umuntu ekuthiwa uAyanda. Wayiphuma engabe sikufonela ifoni ungayibambi uyidrophelani ifoni. Ubufonela mina wena. Mesifonela wena. Hayi angimazi umuntu ekuthiwa uAyanda. Ufike kanjani pho la? Ngazi umuntu wami nje utalent angimazi noma unamagama amabili. Awumazi uAyanda. Angimazi uAyanda ngazi utalent. Shuthi ngenzeka isilima ke mina manje la. Umuntu wakhe akusu talent gama lakhe elinye. Cha, akanalo. Igama elilodwa. Yebo. Hawu. Awumchazi kanjani? Uyamazi usisi asikho isidingo sokuthi ngimchaze. Uthi wazi igama lithi talent. Ayikho into enjalo sisi. Uyamazi lo usisi. Uyamazi? Hlobo. Angimazi nje nosisi. Mengakuvezela isithombe awumazi. Mhlawumbe ungasiveza. Ngicela ungivezele isithombe. Hayi mhlawumbe uzombona kahle, mhlawumbe akamboni kahle. Awu khama ngaba namagama awu2. Uthi awashintsha. Awumazi umuntu nje? Uyena impela utalent lo. Utalent kuwena ngala uAyanda. Angazi kodwa. Uqale ngithanda naye. Last year ngo-October. Uthe la thandana 2019. Last year ngo-October. Akashonga ukuthi ukhona umuntu othandana naye. Uthe njana umuntu. Okay. Bathi njana umuntu. Ukuthembisene. Kuningi. Bengisahamba kahle uthandweni noba u2 kakhulu. Whenever umfonela ubeyiphendula ifoni. Manje umdinga ngiyamthola. Uma uye endlini yakhe ufici lutho. Mhlambe Ngikwazi endlini yakhe. Awukazi uze endlini yakhe? Angikazi mina. Benibona naphi? Besibhuka. Oh benihlezi niyabhuka. Okay. Ngabe uyena? Awuyena. Yo.
Ningamvumela simfanele. Khona sokwazi kahle ukuthi utalente ayanda. Hayi ayikho inkinga. Ngamfonela sis. Ngiyacela unisifonise. Hayi besemsebenzini lapha. Usemsebenzini ngicabanga. Cela siphinde simzame nje okugcina. Okay. Asikhona ukumthola. So senza njani kulesi simo sikanje? Kumele asho sisi ukuthi wenze njani. Wena awuyimisele ngokuphuma kwi-relationship khona. Ngikhona and Awindawo. angindawo sisi. Ukwenza njani? Hayi mina ngikhona nje angindawo. Awindawo. So Angindawo. hayibo. So noba u2 nizibekile nje kutheni nithanda nomuntu oyedwa nankinga. Yebo. Hayi shuthi uyibekile yona sisi ngoba mina kuphele ngikhona. And akekho omunye umuntu. Wayipho ngingakwazi. Mina wayi ngingakwazi. Waphela ufanele kumentioneke mhlambi. Wena uqale manje ukujola naye mina kade ngaqala ukujola naye. Kodwa ngeke ngize ngimiyeke nje. Kanjani? Ngeke ngize ngimiyeke. Ngeke nje ngize ngimiyeke ngifuna ukudlala ngawe sisi. Izinto engaka ngenzela zona. Ayikho Oh, khona izinto ekwenzela zona. Hayibo. Oh, uyabheja. Uyabheja ngale ndlela. Okay. Hayi ayikho inkinga shuthi sisiqhubeka naye ke wena. Ngicela ukuthi Ayikho izinto inkinga, ezifihlakele nje qhubeka ungangixwayi. Niyazivikela whenever nijabulisa Yebo siyayivikela. sonke isikhathi. Hayi sonke isikhathi. Kubuye kwenzeke ngalelo langa. Ngalelo langa. So mhlambe siphuzile Okay. kanjalo. Okay. Because vele ngiyamazi ukuthi akanayo umuntu mina kuphela so nje Oh, makwenzekile lelo phutha liyenzeka. Eish. Bengakahlusi ukuba nabantwana. Hayi cha. Okay. Niyazivikela Yebo siyayivikela. sonke isikhathi. Sonke isikhathi. Okay. Yo, senza njani manje? Ngoba Angazi kusisi asimtholi kodwa phela. nje mina angihlukani no talent. Ayikho inkinga sisi mthathe. Umuntu wakho. Ngiyabonga. Vele kusakusha usakuthengela izinto. Usazophinda abuye vele ngiyazi. Abuye kuwena. Yes. Kanjani? Uzobona nawe masekwenzeka sisi. Kodwa ngithi okwamanje mthathe ngoba esakwenzela izinto. Ayikho inkinga. Wena uyakhola ukuthi Qhubeka uyakuthanda. naye. Asikho isidingo sokuthi ngize ngikuveze lokho. Ngiyakwazi lokho ukuthi uyangithanda. Wena qhubeka ke. Ehlula nawe ukubika. Nawe ukubika. Qhubeka ke naye wena. Oh ngiqhubeke naye. Kumele ngizoqhubeka naye. Ayikho inkinga. Siya kude futhi. Kulungile ke qhubekani. Okay. Kwakubi ukuthi asimtholanga ngoba ngabe uyena umuntu ohlaziya izinto. Oyikhulumelayo. Ngabe Yes. uyayikhulumela. So whenever ayibona ivideo ucabanga ukuthi uzofila kanjani? Hayi yabo manje Mayethi kuwena ngiyaxolisa uze wathatha isikhathi sokuthi uhambe uye kwishow uzomsondeza eduze kwakho ngoba nakho ufuna ukukhulumisana naye and uthola ukuthi ayimphathi kahle leyo nto kodwa understand ukuthi ubuya kuphi. ayikho phela inkinga kuzomela afonele usisi bahlukane mekuthi yena uthi ufuna ukuthi bahlukane. Indaba ube neshow kangaka ukuthi umuntu wakho wena. Ingoba ngiyakwazi lokho sisi. Wena okwamanje yabona nami ngisaqala ukuthandana naye wayenza kanjani yisi. Wayengithengela izinto. Asakuthengeli manje. Hayi ukuthi akasangithengeli. Angithi phela usukhona nawe ezikhwapha. Usenaka wena. Okwesikhashana Wayipho ufuna ukuqhubeka naye wena. Angiyi- Wayezomlwele. Angimlweli angithi manje Storini, amakhamera, ulwela umfana. Indaba uzulela umfana. ingoba ngiyazi ukuthi Uyakuthanda ngani? Ubona ngani? kuningi akumele ngize Ngoba ngishare ngasakuthengela nawe. ama-gift uyakuthanda. Akubeki. Wazi ngani bona ngani? Yazi uyangihlekisa. Ufuna nje uqamba mangangihlekisa. Akasebenzeli lutho ezinto lutho.
No, sisayi ukuthi akasanenzeli lutho. Kodwa uthando lethu alusafani lasekuqaleni, yes. Ngicela Why umclaima pho? Uzuye kuma-show umclaima ukuthi owakho. Ngoba nami owami siyafana nje thina soba-2. Kodwa uthalente ngenxa yesikhathi. Uthalente Ngenxa kuwena. yesikhathi. Uthalente kuwena. U-Ayanda kuwena. Ayanda mina ngazi ID Uneshow yakhe. ukuthi u-Ayanda. Ngazi ID yakhe mina sisi. Uma ngithi mina nami ngazi i-ID yakhe uzothini? Hayi shuthi sijula nesipoki-ke. Akwazi phela ukuthi umuntu angaba nama-ID awu-2. asazi. Ngoba asinayo inqubekela phambili ngoba simtholi ngiyacela ningivumele sigoqe la. Ayikho inkinga sisi. U-happy nelisekile. Into oyizelelayo uyitholile. Yes. Ngoba usungiveza nje kuma-camera uyithole into oyizele. Yes, sengitholile sengi-right sisi. Utholeni? Ukuthi uyajola naye wakuvuma lokho. Kukusiza kuphi-ke wena? Ngokuthi nina seningaqhubeka. Oh. Nijole. Sibone kodwa ukuthi sizophelelaka. Endizoqhubeka. Mbukele lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi hamba kanjani. Inkinga ukuthi uthalento noma u-Ayanda asimtholi. Mhlambe bengangcono mangase kuthiwa uyena umuntu ozocacisa izinto manje asikhona ukuthi simthole. So sikhetha ukuthi vele sigoqela uhlelo. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyenzana kakhulu. Bye.